Yesu kunzana nayo Nkosi Nkosi mina nawo Baba siyazidlela sicela usikhanyisela Yesu kunzana nayo Nkosi Nkosi mina nawo Baba siyazidlela sicela usikhanyisela Yesu kunzana nayo Nkosi. Ngiyanibingelela wey'dala zikaMdali. La ngizifakele ezinye izinto nazo okuthiwa zatholwa uSpinoza. Kuhle ukuthi uyilalelele uzwe nabanye bathini bese nawe kuba ngokwakho ukuthi uhlaziya kanjani. Engakubeka lapha nokwempela nje engubonayo ukuthi baningi abantu abaningi abahlushwa abaphansi la ngathi nje emhlabeni wonke. Lokho kuyiqiniso elingephikiseke ngoba mase kuthiwa bavele baningi kakhulu. Ngakho-ke ngithi singabantu sonke sizidalwa zikaMdali. Ibala esibeke eceleni nama-language. Sikhuluma ngumuntu isidalwa zikaMdali. Nabaphansi izidalwa zikaMdali. Ngiyezwa intshumayelo nabanye bekhuluma noSpinoza ngimzwile kakhulu. Kodwa ngikusho ukuthi sonke sizidalwa zikaMdali. Yebo bayabeka consciousness the way abayibeka ngayo. NamaNdiya ayibeka futhi ngizothi ayibeka kangcono kakhulu kunabaningi. Kangakuthi noBuddha uma ufunda the 8 basic principles kaBuddha self-consciousness ngathi nje kuma-Buddhist namaHindu into leyo ongayifunda kakhulu. Fana noma enza le Om Shanti yawo khona kuthiwa i-Om Shanti Om uyezwa nabanye baveza lokho. But the thing is akubekusavela manje ukuthi Yehoshua wafunda kuma-Buddhist wafunda kuma-Hindu. Ezinye izinto zithathe bese zihlala nje phakathi amaJuda namaMuslemu namaKristu lokho bese ngiyala. Bese ngabe kusavela ukuthi e-Egypt nabo baqhamuka nani ngoba uma ubheka u-Amen abamsebenzisayo uqhamuka e-Egypt kanti kwakhona e-Egypt nabo bamthathe eKemet. Yabona lento iya-evolve nje naloyo yafuna ukwenza ukuthi ayi cha okwethu kube kungcono kunamanye ngoba umuntu uyabheka ukuthi originally i-religion iqhamukaphi e-Afrika abantu baqhamukaphi Afrika. Yize ngithe
singamphapheli umdala sazi ukuthi kwadalwa nini kuphi futhi ngani, kodwa bona ama-scientist akhuluma ngendaba ye-Afrika. Well, mina-ke angazi-ke lutho ngempela ngiqamba amanga lapho. Ukufunda nje, ukulalela nabanye ukuthi bathini. Uma ubheka ne-crate yase-Voordefort, kuninganyana abathi mabekhuluma kuthintse i-Afrika. Anyway, nayo-ke i-Afrika-ke akusho ukuthi ayinawo amaphutha ngoba umothola ukuthi nayo islavery enye yenziwa yiwo ama-Africans kuma-Africans nanjengoba isenzeka ama-Africans ayagqilaza amanye ama-Africans akubo. Kodwa okukhulu la kubalulekile ama-extraterrestrial ebengifuna ukukhuluma ukuthi awaqali nje sengizokhuluma ngomuntu omemezayo, o-Amun-Ra, o-Ptah, o-Shiva. There are extraterrestrials. Uma wazi ngempela ngale kwe-consciousness abakhuluma ngayo. You see, it's like ngizokhuluma kumuntu ongakazi azi ukuthi umuntu uyaphefumula emanzini, kodwa hayi ukuthi aphefumule nje wasiphefumula ezweni. But the way aphefumula ngayo ephansi emanzini, angisho lokubamba umoya and then using breathing apparatus, engene nje enguwe, baningi kwenzekile konke. Siyezwa ukuthi uGuru Nanak wahlala 3 days emanzini sekuthiwa ufile. Well, baningi angifuni ukubala ukuthi la kodwa baningi okwenzeka kubo ngeqiniso baphefumula phansi ezizibe nje bengaphefumula la ezweni. Kona kuyadefila ama-laws of physics ukuthi wayengangena amanzi amhishe emaphaphini and all that. Well, lezo zinto nami zi-beyond my comprehension, kodwa izinto ezenzakalayo neqiniso lodwa ngazo. Angaphika uma ungakaze yenzeke kuwe noma ungakazi wezwa ngayo ukuthi khona abantu abenzekile okunjalo. Ukhulumeke okukhulumayo like abantu beyinkolo. Anyway, khona manje kubele ukuthi umuntu emalangabini omphezulu ne-voltage ye-lightning strike, kukhona abasindayo, bahaqwa amalangabi, maqeda baphume basinde. Angazi, kodwa-ke yiloko engikushoyo ukuthi kunezinto eziningi angeke sazi konke nge-nature, but ama-religions, le ndaba ukuthi sekuma-Abrahamic religions sefanele ukuthi nje wona-ke asazi ngomdali then fanele ifollow wona. Ngiyakwala kufihlelwana kwabanye ezangoma ezazingena emanzini ziphume nemfundamo emhlophe inhlwathi engayiguqa. Kimina isayini leyo umsakamdala, ngoba uhamba usukele nje inhlwathi lapha izokukhombisa usoyidela inkani. Abanye yimamba, ngibonile lokho nami personal. Anyway, ngiyabona ngikhuluma ngami engikushoyo nje ukuthi kunezinto eziningi ezingabhalwanga ngabantu base-Afrika. Khona manje kunendawo la abakhuluma ngayo kwaMgabe, ngisazi bani-Nyarende Mountains ukuthi ayikhona, wayakhona ubuye. Yabona kuqhakambiswa laba abanye ngoba vele phela bayakwazi ukubhala. Laba abangapha bonke okhondlo asikwazi baqhakambisa, azange baqhakambisa ngoba wangekho babhala bazobhalela bhala ngabo. Onomalanga kaNdengisi kwangekho babhala bazobhala ngabo. Baningi abanye sizasibazi. Anyway, umsankosi uPhesi kwaba yisabayo kulina kulaba phansi ludumo kuwo kamdali kuphela. Nalaba bebekwazi ukuthi bahosha umuthi emagangeni bathi lena inguduza, lona umbola, lo ngukuthi nokuthi uzokusebenzisa kube ngukuthi nokuthi. Abakwenzanga ngescience, bakwenza ngokumsakamdala. Noma ungathini ngabangoma namhlanje netinyanga kukuwe, kodwa nje iqiniso laba abantu babengafundanga bengakwazi ngisho ukubhala kodwa babekwazi ukuhlanganisa imithi ukuthi cha lona umbola. Yes, yafika nesayensi yathatha wona nalawo makhambi wabo yawathuthukisa-ke ngendlela
yesayensi, ngoba uma ubheka namaphilisi imjovo nani kusaphuma nje emthini aqathakanga ezulwini njengemana. Anyway, nalo leli zulu liqathaza imana, I'm not sure, angazi lutho ngakho, sengiyabekisa nje. Kodwa ngisamile, akekho wazi umdali okhuluma nomdali kulena kwalaba phansi. Ngakho ngiyayikhansela nje indaba yokuthi khona abaprofeti abakhuluma nomdali. Kuloko angigoquki, ngimile kuko. Ngakhuluma-ke lokuthi usey'ndaweni zonke, fika ngazo zonke kanti labo omi bakhona, ominent, omnipotent, omnipresent, yonke lento abayikhulumayo. Ngisaphinda, akekho wazi umdali. Sizama ukudefine into engadefayineki. Akekho nje wazi umdali. Noma ungeza ngesayensi, noma ungeza ngokukholo, noma ungeza ngani, akekho wazi umdali, akekho wakhuluma nomdali kulena kulawa phansi. Umsana inkosi ube phezulu ngoba isabayo lodumo ngolwamdali. Ngiyabonga uyidala zikamdali. Okungidinayo nje ukuthi bese kuzondwa abanye abantu izango, bonke umuntu uphushela nje izangoma. Lokho kukhombisa into eyodwa ukuthi le incwadi zenza ukuthi uyizonde wena ngoba egcineni uzonda ngisho amadlozi akwini. Yabona lento leni ilimaza abantu imiqondo ukuthi izangoma kunobubo okungcolile okuningi zenzayo, futhi ngingathi okwazi okusengconywana. Abaqali baholi balezi inkolo babulala abantu abangakanani. Well, izangoma ngisho ukuthi bazenza into wrong zi-right konke nabalaphi bendabuko zikudidiyelwa nje. Ukwenza nje into wrong, wenza into wrong, conscious yakhe yakutshela ukuthi wenza into wrong. Kodwa-ke kuyafihla-ke, ayike zachuma-ke zonke lama-Abrahamic religion ngani na, ngomoya ongcwele noma nguNkulunkulu. Anyway, akubekho umuntu ukuzikhethela ngalokho. Ngiyabonga uyidala sikamdala. Yeli kamdali. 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 Yeli kamdali.